Igama uMangena le kwaNgoni kwaNtabazikhal'amanzi. Asiqale la webabhemi. Kuyenzeka madoda uthi yabo uthole intokazi oyithanda ngampela. Ayi, khohlwa mfana, kuyoba nzima ukuvele uyithule nje kuyona, koda le ongayithanda uphenduka isoka langampela. Kepha kolube linye phela usuku uthi ngathi ngiyiphose kancane ngiyozama inhlahla, hleze kulunga yabo. Bezothi uNkosazane, igama uMangena le kwaNguni kwaNtabazikhal'amanzi, isigodi kwaNtombehlunina ngaphansi kwenkosi uNtuli. Intabezizwe kusukela ngosuku lokuqala ngakubona, ngakubona ungowesifazane engisuke ngimthandazela njalo ngokushona kwelanga. Ubuhle bakho bubodwa benza kube nzima ukugxila komunye umuntu. Mihla namalanga ngicabanga wena, ukushona kwelanga kulezi elihambisana namaqhinga okulwisana nemizwa esenhliziyweni. Kaze ngizokumela kanjani ukubhekana nawe osukwini olusha? Ngixolise-ke lapha ngokuthatha isikhathi eside kangaka ukuzozethula lapha kuwe. Hleze sengisinde izinyawo ngafika emva kwesikhathi, kepha iqiniso ukuthi noma ngathiwa uligagu kanjani la magama okuchaza inhliziyo, ayaphela lapho uhlangana nomuntu ohambisana nengaphakathi lakho. Sengithuke ngibe nemicabango yamanga lapho ukuthi ukubona wena njalo kuyizinkomba zabakithi bengikhombisa izimpendulo zemithandazo yami. Ndawezizwe ngisohambeni lapha lokuthungatha umuntu engiyokhulisa naye isibongo sakithi. Uyixolele imicabango yami ngokubona wena njengesiphetho sohambo.